ayikilwele ukuba negama elihle kuyakuthiwa igama elihle likhethekile libalekile ukudlula ingcebo igama elihle are you aware ukuthi ingane zikaMadiba nabazukulu nongayanga esikoleni akahlupheka uyadla ngegama lika Madiba nje yonke indoda bekufuneka ikifukuze ispend isikhathi sayo idila negama igama nje elihle ingcebo ishela ingane zakho iyaphela kodwa igama liyilegacy igama lipheli sizoxoxa after break ukuthi lakhiwa yini igama futhi wenza kanjani mabelingcolisile abantu ligcinele iclean okwamanje nje sikhulume ngokubaleka kwegama ukuthi nje igama elihle ungakubalekeli ukuthi uma abantu sebeqeda bakushaya igama nje badenza igama lakho cha phela ungakhohle ukuthi masikhuluma ngo credit bureau akuboshwe inyawo zakho yebo baswisha igama nje hayibo livalwe futhi kuba nemjolo bekucheck credit bureau kunabantu efuna akusajoleki nabo ngenxa ukuthi abathembekanga la bevela khona ukuba nje emjolweni credit record yacheckwa yomjolo kunabantu efuna abawusabanike ngisho number ngoba la bevela khona bakhalisile banegama elimbi nje futhi noma indlu yakini nganga noma twindlu yakini ayipendiwe igama lakho luupende wakini usho kalo bhutontshontshe imoto makhamba amatekisi uyibambe kamshayaza afe ngicela ukwehla kaSigebengu futhi nje lamagama ethu akwi home affairs anamanga wekho ngoba sinosibusisa ababulalayo uthi ubheka iID yakhe sibusiso siyagweba iminyaka eyi15 kugwetshwa njalo usibusiso kodwa umbulali iID ithi usibusiso kodwa uyabulala Themnkosi kose kube nini uthakatha uyeza igama iID lithi Themnkosi kodwa kose kube lamagama lawa kwiID akuwona wangampela igama la ngampela leli ozakhela lona usaphile emhlabeni mina uyazi lady di ukuthi asiphile ngalendlela samadoda ukuthi uma uzokwakha igama wenzela ingane yakho kube lula ukuphila noma ungasekho noma usakhona angiphinda again mawuzoba ubaba onegama elihle livulela ingane yakho iminyango igama lakho noma yona ingenamandla ingafundanga kakhulu ngenxa ukuthi ubaba ube negama elihle uzokuthiwa kanti uyindodana kaSibanibani mina uthula nosekhaya ubeyiphuza utshwala eyilandelela intombi ubaba esebenza kaBacon uthulana umatric akanawo ngalesa sikhathi seapartheid uma ubaba eziphathe kahle for 10 years ubeshawa ngaleli washe kuthutana holo seqeda unyaka ka10 nesitifiketi uthe ubaba eqeda u15 years kaBacon engantshontshe engalofi engadakelwa khona eqeda unyaka 15 years kwathiwa usungayifaki indodana yakho noma indodana yakhe bengayicheckanga iwusikhothe enyanyana kodwa ngenxa ukuthi uZondo uthembekile emsebenzini ukuthembeka kaZondo emsebenzini kwavulela uthula nosekhaya amathuba ukuthi ayosebenza kaBacon eBhayibhelini kunezingane ezayikhubazekile uMephibosheth ekwathi uzohlala etafuleni lenkosi ngenxa kaJonathan indlela ubaba wakho enze kahle ngayo usuzohlala etafuleni lenkosi ngenxa wena Mephibosheth uhlalelo de bar ukhubazekile awuqualify ufanelekile ukuyohlala etafuleni kodwa ngenxa yezinto ezenziwa ubaba wakho waze wafa singambonganga seso izibusiso zobaba ziyehlela einganeni kanjalo futhi neziqalekiso zabantu abadala ziyehlela emadodaneni bengifisa kangakanani ukuthi wonke umuntu lady D oyindoda uma ngabe uyindoda awukudile negama lakho ayu aware ukuthi ngezikhathi zobandlululo kusanodlame kuliwa ubukuthi usuzobulawa kuthiwa hayibo umfana kabalo ubona usuye uyekelwa ukuthi umfana kaba futhi ubufaka iNicholas ngokugenxa ukuthi ubaba wakho ba ika aware ukuthi thina singama African kunesisho sithi nesakhe sithi umswane wembaba la ungena ekhaya no awungena ekhaya ungayithathi indodakazi yomthakathi mawungathathi indodakazi yomthakathi ngeke sidle sonke ngoba uma ipheka uBriana uThembi
ayithakathi ine weave ka 3.5,000 kodwa ngenxa ukuthi ubaba wayo umthakathi mayingasiphakela uBriano sonke ubona siubuka ayenze lutho ngosami nganye abantu iyayikholelwa iright ne weave ngenxa ukuthi sesiyazi indodakazi yomthakathi asathembi kwaBriano wayo la yonke indoda ngizothi asike sakhe igama once wanegama elihle livulela nezingane zakho igama nje la noma thiwa imali ayikho kodwa mawakhe igama mina nje njengoba ngila Ukhozini manje ngizodila negama ngizokhuluma ukuthi uma ngabe abantu bekukhulume kabi la denteka la ngcoliseka igama kumanje kunomuntu ogqoka iaverall ugqoka ama gloves uphethe udaka ukuthi akayongcolisa igama lika Lady D akayongcolisa igama lika Sibanibani bayazi ukuthi mabekusha angithi mfethu igama yilo leli othi ubona iwuli yeskipa nengubo igqokile ubona ukuthi phela no man masikhumqiniso lokotini lo uyafana nalo kodwa ngenxa ukuthi unegama lo ubi akubizi material kubizika mina kusho iskipa akusho iskipa yabo nje iskipa engisigqokile nesikanjinji akufani nesami sinegama mama uthenge sami uphantshelwa ngeke kanjinje ezu2 yabo bakunike free noma imaterial ifana kodwa igama libi njinji uyakhala angisho ukuthi njinji angisho ukuthi iskipa sakushiphile ngithe asinagama phela uyabusiseka kuleli day uno name igama leli day liyaye libize ukudlula imaterial even inkampa imoto uma ngathathwa nje imoto echeap ihwaywe kahle singayinaki ishephe kancane bese ibhalwe igama lemoto ebizayo isingashintshi iprice kanti bekuyiyona le ekade ishiphile lapha ngenxa ukuthi isibhalwe igama ukuthi le moto igama layo leni uma sonke singake silwele nje igama iba negama elihle likhethekile kunengcebo ngithe njalo sesisoya kwi-break igama liyokuvulela iminyango lize livulele ngisho ingane yakho obaba bethu ubona strugglisha kanje obaba bethu basishiya nentwebu nezinqotho uze kuthiwa ngisho amahlombe uzonde ezihlalele ngizoyenzani intwebu muzokushiya ingane zakho nentwebu nezinqotho shiya ingane zakho negama elihle awumbatho wonke indoda eningizimu Afrika chitha isikhathi sakhe esiningi uthatha isikhathi sakho wakhe igama ngoba ngiphinda ke igama lakho malilihle liyovulela ingane zakhe iminyango awe ukuthi khona ingane ejima zinyuka intaba zifukuze zidlala ibhola kodwa maziya kwiKaizer Chiefs ngeyithathu kodwa mawungaqhamuka kwiKaizer ubanjwe uDr ngesandla shathiwa uyimpuphu hayi bhekana unumber 4 ulethe uDr Khumalo noma usuwenza into encane bakubuka ngegama lokuthi ulethuba engathi wonke amadoda ngangabamnandi nje ukuzalisa kuphela yivulela ingane yakho iminyango ngegama lakho ungakhohlwa nomuntu ontshwe imoto zabantu kuyoshiwe enganeni yakho ukuthi uzalwa yilo owayintshontshe imoto uzalwa yilo owayenza izinto ezithile ulakha kanjani ke igama sisiphuthuma ngenxa yesikhathi ulakha kanjani igama akawulakhi ngobuhle akekho umuntu owakwadunyiswa ukuthi unezifaca ezinhle ifaca zakhe asisenze lutho igama ulakha ngokusiza abanye abantu angiphinde again igama ulakhe ngokuthi uyiprayer warrior uyathandaza uBangladesh my Jesus baba untie my potato Lord thandaza yona hayi leyo nto ayithishu Lord umsindo oyibangela wona iphendula lo mbuzo ukuthi usizeba lento uBangladesh my Jesus ayisizi leyo nto usizeba ahlekwe redwensima igama uyolakha ngokuthi usizeba ngokusiza abanye waphakamisa abanye abantu kuyophakama negama lakho wadicelela abantu phansi kuyodicela negama lakho esibhakeleni uba uchampion ngokuthi uwisa abangaki la emhlabeni uba uchampion ngokuthi uvusa abangaki angiphinda ke nesibhakeleni uba uchampion ngeuppercut uwisa abantu abangaki uyokhunjulwa kuthi ayi uMark Tyson ubewakhipha TKO champions isibhakela uchampion esibhakeleni la emhlabeni uchampion ukuthi uvusa abangaki usiza abangaki
wasula inyembezi zabangaki we uMandela ngikhumbule eminingi esontweni angiyazi intshumayelo kaMandela kodwa udume ngenxa yemisebenzi neBhayibheli lithi ngaphandle vele kokukholwa ukaphandle kwemisebenzi lokukholwa okukholwayo akukho asingayike ngamasonto njalo samadoda siyoba ngumsindo kanti imisebenzi ayikho lonke isonto elikhona emhlabeni kunombuzo ukuthi umphakathi nwenzeleni la ziphi izalukwazi eziphila ngani kupho kuyinganyana ukufundisiwe la ubusinessman wonke uyabuzwa umalume ohleli ekhaya yini oyenza kubazukulu la uyakwazi ukubakhulisa ngamazwi noma imali ingekho okay umbuzo ke wokugcina uthi uma igama lami sebelingcolisile ngenza njani sengiboshiwe sengiqanjelwa amanga sengaduma ukuthi ngenzani ngesilungu kunento ekuthiwa i-failing forward bathi ngesilungu 3 steps forward plus 2 step backwards is equal to 1 step forward mangabe ngenze kahle kathathu ngase ngona kabili u1-0 score ngiyawina uma uZondo ungamshutha ngevideo naked bese khuluma Ukhozini alapha abantu kabili ngiyamhlula wangishutha ngo2-1 njoba ngibona ngikhuluma la ngigeza igama lami ukuthi mangifo okuhle kuthiwa nisho lo owayibusisa abantu eradweni lo njalo manginomuntu okungcolisile geza kakhulu njalo manginomuntu othe awenzi kahle enza kahle kakhulu uma iSundowns iwina ngo2-0 iCase yenze sure ukuthi nange injury time uphakha kalishaya igoli lika 2-1 kuze kwalamula uNompembe mina ngithi akathe kungcolisa umuntu uba wenza kahle ngakusasa kubo 1-1 iscore makusa uthi ngisayo no ungaphuma ejele usiphathe buzo oMadiba baphuma eRobben Island basiphatha uMoses wabulala umuntu imedara le kodwa bhala uGenesis Exodus Leviticus uSaul uPaul wabulala amakholo kodwa bhala amaKorinte Ephesians abasePhilippi iyo zonke lezi incwadi sibhala abantu ababulalayo uDavid walala nonkosikazi omuntu umka Uriya wayisebulala uUriya kodwa wabhala amahubo waduma ngamahubo wangathuma ngokubulala unkosikazi omuntu ngoba you are as good as your last performance abantu bakhuluma ngento oyenze egcineni yeka abantu ungafail umatric manje uthi ngiyophinda umatric wami uyobadlula ekhoneni ubashaye ekhoneni umuhle ngokwento oyenze egcineni kunobhuto osejele olalele manje kunomuntu ophuma ejele olalele manje utenthekile wenzeke noma yini you are as good as your last performance sengiqeda ungayigqoki isuit ungakaphumeleli make sure ukuthi ugqoka ispiritual overall ikhona abantu mabekuthinta ngamatonsi kapende mawudlule emall kanti kuyapenda ugqoka isuit uthelwa upende kanye ungabusaya la uyakhona kodwa mawugqoka ioverall usulela kuyona ioverall wonke umuntu ugqoka ispiritual overall mabehleba sulela kwi-overall bese uyibhala ngemuva ukuthi be patient with me I'm still under construction ngibekezeleleni angakaqedwa musukhamba sengathi uperfect ingelosi kuphele perfect akekho umuntu o100% emhlabeni ayikho indoda o100% akekho umama o100% mawufuna indoda o100% hambe emafrijini uyothatha ijuice e100% akekho umuntu phansi komthunzi welanga o100% futhi awukho umuzi ongenayo intuthu yakhona wonke umuzi uneyinkinga zakhona alikho ibandla lingenazi ikrepho zakhona nelami lineyikrepho zakhona akekho umuntu ongenawo ubhathi yonke indoda epowerful but inobhathi asihlanganeke mfethu ngomgqibelo la uDube ungenzela isimanga manje eCC ubiza amadoda omalume obhuti omkhulu sithi lethi oyakho lethi umkhonyana wakho lethi ubaba wakho sihlangene eCC sizobe sikuSmith 181 wonke amadoda sifuna ukubona amakhosikazi epaka imoto elinda amadoda awo lethi umfana wakho sizoqinisa amadoda financial ukuthi no finance no romance eyimalini iba indoda eyimalini ekukholweni ekuyiphatheni kahle umuzi uranwa kanjani ipiki ikhulumi zoba ziningi wonke amadoda azobegcwele bese kuthi ngesonto ke sobe sihlangene eJewish Hall ngo11 la sizoqaqa amafindo aboshwa abantu kuzinto zakho ingaphumeleli ngolesihlanu nami sinawo kumajukujuku yokhuluma nomama lapha kwaXimba phela sizongwenisa uAugust kophuma isidumbu sikhuluma nembokodo Siyabonga bomama nezwe 27 uzobe khona uZondo naye ezokhuluma nani ngempela nonyamazane bekhona sizokhuluma namajukujuku nje manje uThembu usekhona siyabonga kakhulu uPastor Zondo uyasho ukuthi kuhambe kahle lapha ya labe bekhona ke noSiphumeleli noPastor Ncando kwahamba kahle naseJewish siyabonga imlelo Ukhozi FM asidlulela ababhizi